Nkosi bapha amandla okubekezela, bapha amandla okuzehlisa ngaso sonke isikhathi. uNkulunkulu azanisize anipha amandla okubekezela nakuzehlisa. Uma ngihleli phansi ngifunda iBhayibheli, lamalanga ngiyalithanda ngoba ngibona izinto ezenzeka ku YouTube
abanye benize nikhona ithi impela uthe Khehlelezi nize nazi ukuthi yonke imoya enibona ivunguza angeke ngisho lutho futhi lemba kuyona yami ingekaba kuNkulunkulu futhi ngihlala ngisho ngithi akasoza ngilinge ngoba phezulu kwamandla namhlanje ngizofuna ukuthi ningivulele Isaiah 60 verse 14 ngicela ukunika umuntu ngimduduze ngale ncwadi Isaiah 60 verse 14 one Bible hey Nkosi yami sesa gijimela ukuzoprofeta esontweni sakhohlwa iBhayibheli Isaiah 60 verse 14 bani usine siswami funda Isaiah 60 verse 14 verse 14 amadodana ukuthi ungomunye wabo ahlushwe kuwe kuyophuma eguqa kuwe futhi bonke edelelekile kwakho ziyakhonkobala phansi ematheni ezinyawo zakho bayakuyiqamba kuwe umuzi uJehova iziyoni yongcwele kaIsrayeli. Ngicela ungifundele 15 nakuba wena esikhundleni sokuba ushiwe wazonda uzondwe ushiwe uzondwe ukuze kungabikho umuntu odabulayo niyakwenza ube ukuhlonipheka okuphakade injabulo yezizukulwane. Ngicela uyiphinde kahle ufundele umuntu u15 nje kuphela. Nakuba wena esikhundleni sokuba ushiwe ushaywe wazondwa ukuze kungabikho umuntu odabulayo niyakwenza ube ukuhlonipheka okuphakade injabulo yezizukulwane. Ngifuna le ncwadi ufike uyifunde ekhaya uwedwa because kunabantu abafana nami. Abantu abafana nami abanye ngangiyisidoma esikoleni. Ngangifuna uthisha afika afundise iclass lonke beseza kimi ngingedwa. Ngithi thisha ozongichazela ukuthi ngifuna umuntu ozohamba ayofunda le ncwadi Isaiah 60 verse 15. Ngithanda elinye verse elithi lona kwakumele ukuba ngihlushwe ukuze ngazini kwakumele uba ngihlushwe. Kunabantu namhlanje abatshela ukuthi wena you are nothing. Namhlanje ngizothi mina you are something. Uyangizwa ngithini? Bathe mabekutshela abangani bakho umngani wakho afike ibone idakhe emuhle enezinga nama-hips wathi wena uneswapha you are nothing. Mina ngizothi miyeke ewu-yellow bone enjalo but you are something. Ngizosho kanjalo wena you can make it elifini kunezinto ozozenza uphumelele. Muyeke abe yidakhi amekade abe nama-hips. uNkulunkulu akabheki ma-hips umuntu kodwa ubheka inhliziyo yakhe ebese bheka i-maturity abheka ingqondo ukuthi upheni. That is why ngithe mina ma uthatha umfazi ungathatha ama-hips ungathatha ibala kodwa thatha ingqondo uthi lo muntu uzowakha umuzi lo muntu uzohlala. Kunabantu abahle kodwa inhliziyo nengqondo abanayo. Bani usicebi makashembe sicebi makashembe bani wena muthu ngizoshumayela ngawe angeke ngiprophet khetha ukuthi ufuna ukushumayela ngawe no prophet Sicela umprophet. Don't as much. Mina ngicela ungaprofet. Ngicela ukushumayeza. Lethi iBhayibheli isizwe sakithi sibhubhile. Ngenxa yani? Ubona indlu empty. Ubona indlu ngizonenzela iexample eyi1 futhi ngihlala ngiyenzela ngisho mbele. Nina nithi Khehlelezi uthwela ngithi Khehlelezi is doing wonders. Akukho la ngithi mangihamba khona mina mangifika ngize ngifuna ukuthi aningazi ukuthi ngoba
Mina I'm being recognized nangemoto ngiyuvule into ba uye yes uye that should give you something. Kunomuntu othi mayisegolathi ngiyanqena ukuze sonke lakho ngoba ngendlela ekugcwala ngayo sonke lakho lalela umuntu ophathisiwe ngizokushumayela ngomuntu ophathisiwe nomuntu oyiphathisile kunomehluko. Umuntu oyiphathisile uyiphathisa kuze kube overload. Uyangizwa? Kuze kube overload. Uma bengiyiphathisile mina ngaba lelisonto ligcwala liyoshaya kule handle le kuze kube baningi kufakwe igreen josontani kuyigreen ngoba ngiyiphathisile mina. Kodwa laba abakhethwa ubaba uNkulunkulu uthi ubaba uNkulunkulu yiloku kimi ngiyokhetha abancane kube yibona ozobashumayeza ubafundise iyona product oyothi noma ulala endlini yakho ugcina bayofika bathi umhlabathi emhlabathini uthule thulile. Kodwa laba abayiphathisayo nanyaka lento ngishoyo 1 aka prophet number 2 mayimile lapha neshumayo yamzudayina lento ayikhuluma ayikho kodwa uthole sonke lakhe kugcwele kanje babizwa yilabo bantu uthi kolosha amaboys nabogela phela ngithi kunamaboys phela indabogela ningakhulumi ngabo nabogela khuluma ngabo ningakhuluma ngamaboys phela akubona abafana phela kodwa nabogela bakhona nginamanga yini mama wena mama nginamanga yini indaba ufakazi nabo awazama yini wawazama uyithola lento na wawazama asiyeke for another day. Let's leave that topic for another day. Yes, lalela futhi Sembe, is it your setting? Yeah. Sala noma ungashuza yellow ball angifuna ukulisho leligama ngoba ngalisho la eSouth Africa evuka ngitshenda kusasa ungamthandisisi yellow ball ungayithandisisi ingane ekhule kubo ku rich ungathi mawumbona uLilithe esekhulile uthi yo ngiyamthanda uLilithe wazwayena because uLilithe she's too esilungithani she's too spoiled. uLilithe uvuka ngo12 ebedroom yakhe unendlu yakhe bamshintshela iremote ephiza lahlele lapha okandi afika amlandela ngiyamthanda umntwana okhulela ku1 room behlala be9 ngiyamthanda uSiso themayikhula wakhula ipet engalazi yabona mama ngikhuluma kanjena kunomuntu othinteka ethi wangithinta lomuntu ngiyamthanda umuntu othi mina ngike ngathi mangilidla ipapa ngalidla ngilisheba neholsam uyayazi holsam uyayazi holsam kwakumele uthi mawudla iholsam usheshise ngoba iyozinqume futhi Jesu Sindi Siwa Yeah.
my jacket. Lena ayisebenzela. Lena ijacket yami. This is my car. Ngijulukile ngayijulukela. Angimfuni umuntu othi mayihleli. Athi noma ehlela athi yendoda sami nesitulo. Hey ufana nomuntu othi mayikhola ncike. Kanje. Ufana nalamakhola lawo. Yabona amagepa ngakana namhlanje. But masingamemezela sithi it's a prophetic service for the next 2 weeks. Service prophet phela ungabona space singekho la lapho bantu kuyasho ukuthi abakholwa bancikile kanje bancike ku professor. That is why nobody ngimshoza into ezothi ngithi ufuna ngenze prophet noma ngishumayelo uthi prophet yebo ithi la mathamba sangaphila la mathamba bese Joshua Fese Wena puto so kanjani? So kanjani? Listen to the prophet. Ngizokhuluma nosisi othi ngimuhle angishodi ndawo I'm intelligent ngimuhle angazi kodwa babona mangifika ngithandana naye uthandana nami 1 week ebese yangishiya zinuka amakhwapha namhlanje ngivuka ekseni ngiyamguqela abasababezi ngabafana sebabiza ngogayi ugayi ngiyamguqela ngimuwashele ngize ngimuwashele nemoto yakhe Nkosi yami ngize ngimklinele iring yakhe yomshado eshade nomunye kodwa ngishiye konakele kwakhala nyonini kimi maybe uhlonini maybe una inhliziyo yokubekezela ngoba kuyafuneka ukuthi ubekezele mawusisi kuyafuneka uyihloniphe see this long show me your friends I'll tell you a future. Maybe uhlala nabantu abarong. Kunabantu abaphila fake life. Mayifuna ukushuthela Instagram usisi abake weave. Igcina kubani inch 6 inch. Igcina kubani 12 inch. Awuku 60 inch. 50 inch. Afake 50 inch. Mabe faka ama 50 inch abasawafaki nje kuphela. Sebenza kanje but izihambe kancane ithi fake life ayifuneki uswele be a hustler owesifazane wayeseneminyaka engaki 8 engabathiwa abantwana usala kodwa wahlala wabekezela ngizothi namhlanje sohlalile sisi and uyabona ukuthi I am a hard worker pho ngihlulekapi uyabona bhoti ukuthi omunye ubhoti
seze ziyashintsha intshebe isingathi bamhlophe wabe nebhadi wavela wathi usungathi usuqala bamdala bafika abafana bathi asambeni siyoyilanda imali ulahlile umlungu uyithathe bese yakushaya yaza vela ngakubulala vela kushaya spinal cord bathi bethu asikubophi yazi ubulovo bamba ngoba akekho umuntu obhamba njengomntwana esikole mayigqoka uniform uyibone ehero uqala uyihero kodwa ugcina uyizero injali life eklasini ngikhuluma ngomntwana esikole eklasini uthisha lethi let's focus uyazi uvela wenza ijoke ngaye uyibona mawuse university uyibona uyihero wena usukubona uthisha isilima ngaleso sikhathi yazi 5 years later ubona ukuthi no abengasona isilima lamuntu ebe right ukhona into efuna ukuthi ungayenzi kunabantu abahleli la namhlanje abathi mabebona uFacebook mate yazi mina ukubona bangithandaza Facebook avela omnye asuke ngenhlamba engane kuku ngenhlamba hawu yazi ngibuza lo muntu kwenze njani bese ngiya understand ukuthi vele masithandaza lindele okuhle nokubi ulindele mina ngikhuluma ngomuntu othi benginomngane wami umngane wami ngimxoxela yonke into umngane wami ngize ngimxoxele nangosizi lwami olungiphethe umngane wami ngize ngimtshela ukuthi mina nginenkinga mangilele indoda ngiyasusa kodwa ngithike ngayinhlekisa umsuzo wami uthi wayinhlekisa kuye hayi haha wena sebutana khale into esuzela indoda vele that's why ushiya amadoda ungahlekisi ngosizi lomunye umuntu njalo mkhulu ungahlekisi ngosizi lomunye umuntu uNkulunkulu mayithatha umngane emlethe eduze ashare ama secret nawe there is a reason for that ngelinye ilanga leso sono siyobuzwa ku number 1 uthi moya ngcwele uthi khona intombazane yakhe akhulela isisakho sagcina strithekile lale there is a reason stritheka leso siso there is a reason uNkulunkulu uthi mangitshela ukuthi namhlanje uzoxolela ngoba udecide ukuze esontweni ngoba you are the cause uyaphuza utshwala mawusudakiwe ngibona i-abusive language qalekisa wakhuluma ukuthanda kwakho kuyo wamqalekisa bathi you'll be nothing that is why mangena la uNkulunkulu uthi shumayela ngalokho bese upick up straight umtshela ukuthi ayiyeke le language because intombazane yaba nesilonda yaze yadecide ukwenza i-abortion because wayiqalekisa wathi nalowo mntwana omzala uyokhubazeka but namhlanje uNkulunkulu uthi mangitshela ukuthi uzoxolela uyazwa ngithini there is a time okufanele uattack abantu ulimali bakulimaze ngesikhathi uyangizwa ngithini kunesikhathi la kwafanele uattack khona abantu uthi mawusuka lapho by the time bekatheka labantu kwafanele bakatheke usuka kuyo leyo ntombazana ebese wajika wayithuka wathi amadoda akho angishayile uNkulunkulu namhlanje uhambela kuwo uthi mangizokutshela ukuthi he is giving you a second chance and izinto zazolunga phakathi kwakho naye thandeka yes thandeka igama lakhe iyangithinta ayisithandeka ngiphinde ngibuka uthembeka their sisters bawosisi labantu but bese ufunani kulona ushiya lo ekhulelwa wasegijima lapha wafika futhi wabona emhle lo futhi udade wami uyena wakuthanda wena wangamthandi uyena ngiyakoma mfiki it's a topic for you and uMakaliliti ngoba bayakhuluma nabo kule show yabo ishow yezalukazi ayithanda kabi abantu bathi mina ngilale kufikile noMakaliliti ngoba nabamlalelayo bonke nabamlalelayo ufikile noMakaliliti bayahleba ngoba liyashutha phakathi kuhleba uyahlethwa ngoba nabalalisho yami
Ngiyayile yami 6 to 9. Abathi mina ngikhuluma umphande yakho. Oh. Abakho bangilalelayo. Oh, almost bonke laba namhlanje nginothandaza ngapha. Angilalela nje mama. Uyangilalela sisi? Sondela la. Yes. Wena uthe uyangilalela. Suyathuka manje. Wena uthe uyangilalela. Uyafuna ngikusize? Siqale kule nto kodwa. Siqale kuyo. Ungezikimi siqale yini kuyo le nto? Yebo. Bonke haba nethembele njalo sihlambulu ayasihlambulu la impela ayalahla isono lentalo kubona yazi ngoma mami ngithanda usushawa ukhuluma kushaya akumele ngathi yenyangeni yazi ngoma mami ngithanda lethi huma ngisuka Uba nenhlanhla efana neyakho sisi or uba nenhlanhla onayo before you used to date wealth man angazi noma kuthiwa wealth noma rich man or rich guy whatever it is abantu abame kahle ngiyafisa nami ukuthola intombi eme kahle njengoba ngizothola number 4 and 5 So I so wish nami ukuthola
usisi nje all right, but the problem is abaningi imali. There is that problem akunike kuba nzima ukuthi bakhiphe bakunike. Yazi ungastrugglisha ukuthandana nomuntu rich uzungena ezikweletini manje inhliziyo yakho angazi ukuthi unjani ubani wakubulala ngalento. Ungangena ezikweletini ungenela mina ngibeke naye yami imali ngingafuni ukukunika kodwa uthando lwami bengathi uyalithenga. Njengamanje awukabi ku relationship wena usancenga abafana bakakufuni noma umfana akakuthandi wena usamlandela umfana nothando lwakho. Yazi kuya ngami ngabe ngiyakuchuzela indoda. Abaswele phakamisa isandla bona indoda eswele. Awufuna ukuchuzwa namhlanje phakamisa isandla. Nangu sisi. Ngifuna ukuchuza manje. Uyabona mangathi uMandla akathatha ikamera ebhekisele ngithi amadoda aphakamisa izandla. Manje abhekisa ikamera kusisi amadoda afuna ngiwachuza phakamisa izandla ikamera ibhekele. Hayi ibhekisele ibhekele. Phakamisa izandla abafuna ukuchuza. Ikamera isekho manje. Hawu phakamisa tu. No pizza. Better now. How? Still so dirty, but one pass right. Lalelan, Usisi, yes, she is pretty, beautiful, gorgeous. If it was a guy, I was going to say handsome, intelligent, smart, wisdom corner. But you never sure about this. No, but since one of synthesis, unenyoke namakhanda u2. And one day, if baby and members with me, I can prove it. Mokulanda umuthi ukuthi umuthi awungena esontweni. Bengawulanda umuthi manje ngimphuzisa ngithi let's give you 15 minutes. Uzoyiphalaza lento. Bathi ke babaleke bonke futhi. Unenyoka wena la. Enamakhanda u2 incane nje. Engaka lento ikwenza uphuma discharge ngaphansi. That is why noma uthola umuntu wesilisa ngeke ahlale mawuke wamnika inkonzo yasekamereni uzobaleka ngenyawo zembili uzothanda besho baleka phipithe ingoma yakhe sizosizwa into simple. Namhlanje ngicela uku-invest kuwena. If bese golden bengizokucharge, but I won't charge you anything. Angazi makushanyela la ubani oshanyela noma kwenzakalani. But bengizothi mina ngizoqasha ngithi shanyela la. Bese lezibi zonke uyithathe. Uyilethe kimi. Konke ngizokukhandela yona mina. Eyakho wazala nayo. Kodwa kunomuntu oseyiphazamisile lento yakho. Sizoyiqoqa ngezibi zala esontweni. I see a position. Enhle kakhulu position. Ongayideserve kodwa uzoyifakwa ngokuthi bathi you deserve it.
bazosho kanjalo bathi you deserve the best, you deserve the best, you deserve the best, you deserve the best, you deserve the best. Do you know guys ukuthi ngaba proud ngalo sis? Umehleli laphana ngibona uTikoloshi mange mbuka ahlehla lo Tikoloshi yome emuva umshiya ngabona izulu elisha ngabona umhlaba omusha ngawubona kuyena ngiye ngabona a diamond ring ibenyezela iphoswe enyaweni zakhe ngathi ngithini wathi uNkulunkulu bekufanele ukuthi ngabe sowakwalotshola waphinda waphuma kulento wa break up kunjani lalela ke I see another ring, expensive ring, but there is a vacation. Miami ngazi noma Miami noma Miami phesheya overseas Miami lalela le relationship mawungena kuyo lo muntu uzothi let's go to Miami ayok-spoil, but lalela it comes with circumstances. Losses, yes, T's and C's. Fundile lo mama. No memo got fundile. Lalela sis. Uma ni breaker up no guy nehlukane. Uzocommit suicide. Uzoyibulala ngoba uzobusu in love ngalendlela eyisimangaliso. Bese ezophazanyiswa umuntu osowahlukana naye ozofika zokumosha. There is a guy elahlukana kodwa lo muntu usakulandela ngemithi ngaso sonke isikhathi uyakuvala intweni zakho kumanje wena sisi unenkinga yazi mawulele ebusuku uphupha ingane njengomuntu engaze ngithi wakwaba ne-abortion okunomehluko phakathi kwe-abortion miscarriage. I-abortion yini akayikhulumelene ukuskipha mkhulu. Oh, then lokho kunye marriage oh wena kuphi lapho kwenzeka? Oh wayivumela. Oh hayi sesokusiza mntana msuyivumela. Bengizama ukuyibeka ngokuhloniphiseka mina. Bengifuna lokho yana okunye okuthiwa yini lokho kunye bengingafuna ukukusho awuza ngibuza yenza ngathi angazi ukuhushula nokuthi kuyiphumele. Angithi yabo indlela zimbili. Let's do this. Zama ukungitholela lezi ngokusheshsha. And there is a product engizofuna uyisebenzisa angakabanika abantu. Angakayi-introduce abantu. Ngifuna ukuyibona ukuthi izowenzani ama wonders kuwe. And mayiwenza lawo ma wonders. Angithi njengamanje sino before. Ngifuna after futhi ubuye abantu sebeyibonela ukuthi cha ayenzakele lento. Imali umuntu mayisenayo iyayikhulumela ngithi. That is why nani ngihleka nami ngise company yami saqala Nkosi yami isencane. Kunezithombe zami zifakiwe. Wayesebenza contracting kodwa bakhohlwa ukusho ukuthi cha wayiphethe kwakuyi company yakhe yayisaqala. Ngisaphashile nami ngangitholakala kuma deck phezulu kuyilab. Hayi yenzani kanje la manje angisayi manje. Sengiyakhomba ngefoni. Loyana lapha. And now ngifuna kube njalo. Try to open a company. Thank you very much. Something big is coming, sis one. You are about to sign a deal. Kune deal ozoyisayina soon. But ngitholelezi bisis. Siyenze lento. Sizoyenza nawe and ufuna le product mayizongena. Noma kuthiwa lo muntu ade umfihla uKhehlelezi. Kodwa umuntu omthanda unjani? Akafihleki umuntu omthandayo. Noma ungaba no guy uthi uyamfihla, but mawusu in love, awukwazi. Uzibuye kumngane wakho uthi hey, oh hayi yabuthi umqoqe. Uzwakala ukuthi aqala athi umuntu. Usho ukuthi angeke utshele umuntu. Athi ufika ukahlela ngeke ngisho. Hey oza ngala ngizokutshelela ngala. Phela siyathandana noZibani. Hawu ngempela. Siyathandana ungasho. Naye lona suke naye komunye. Usho ukuthi angeke utshele umuntu.
uthe uzibani engasho uzibani nozibani bayathandana ulona ke naye uzosho uzothi usho ukuthi ake utshele umuntu uKhehlelezi wanginika ukuthi ungibona ngila uhlezi batshele you'll do more something big is coming tholele lento siswami mangitholele lento bese uza between Monday, Tuesday and Wednesday noma ngomgqibelo but ngomgqibelo ngizobe ngiyeka ngithi siye eSwazini between Monday, Tuesday, Wednesday uze mina ngikwenzele angikaka ifake ema-pharmacy lento but ngifuna ukuyitesta la kuyo before ngiyise kubantu ngiyabona siyabona lalela ke bhuti wami wena uNkulunkulu uthi mangikutshela ukuthi izono zakho zisuliwe and I know ukuthi ngeke uzongibhelieve lento engishoyo but namhlanje uzele kabusha uyangizwa ngithini Amen. and uzele kabusha kanjalo ngibona imali emhlophe phambi kwakho le mali engiyibona ngibona u60 rand kwama 1 rand okufanele wathole bese uthola amanzi omfula thathe lo 60 rand ufake ebhakedeni elimhlophe ebese uyomfuleni ohambayo uthi namhlanje ngizothatha inhlanhla yami phakathi emfuleni uyenze lento mawuyenza ukuze ubone ukuthi iyasebenza wonke umuntu ozoyenza la noma ozoyinikelela ayenza jika yinikelela uzobuya kutshela umunye uthi mina ngayenza kwenze ku1 pho why kuwe kungenzekanga ofuna ukumjoyina ngicela ngenzele leyo nto athola imali u60 rand ama 1 rand ebese emfuleni ohambayo umfulo namandla ungene phakathi bese ibhakede lakho libeke ngaphandle ebese uwashaya amanzi wakhulumisa uthi mina ngonani kulomhlaba mina ngonani mina ngiyibridge labantu abayempumelelweni abafuna ukuyempumelelweni bawela kimi mina ngistep ladder abafuna ukuphumelela bagibela ngami uma sengigibela mina basuyisa step ladder bathi siyoke sibona ukuthi Khehlelezi yokhuphuka bese uthathe lawo manzi uthi mina ngilahliwe emhlabeni mina njengentandane ushwabule njengomuntu ofuthayo uqumayo inkinga yeni izinto niyayithola ezisebenzayo mawuguma uyahlala omunye ugcina ukuthi uKhehlelezi yes ngibize mawungibiza ngizosabela bese ngifuna ukulalela ukuthi that is why mina noma esenkingeni khona usisiwathi ngathi imoto isiqala iphaphalaza ngangifaka inecklace yami ngathi Khehlelezi ngiyaza uyena uNkulunkulu wami but emhlabeni ngibonile uzenze imangaliso senze njengamanje bashona abantu abawu4 basinda yena bewu2 nomunye usisi beyifaka inecklace but waphuka ingane kodwa ngathi it's better because bashonile abantu unetrauma ukuthi wabona abangani bakhe beshona phambi kwakhe but uthi ngathi Khehlelezi awuyena uNkulunkulu wami kodwa ngibona izimango zenzile uma ukholwa kuKhehlelezi uma ukholelwe edlozini lakithi believe me izinto zakho zizoshintsha angikhulumi ngomuntu ovela landele ngoba kunabanye abavela balandela abazazi bayaphi bayalandela nje kunabathi mabengilandela bathi impela noma kunjani kodwa thina somlandela noma sebemshayile kodwa mabebona ngishaywa lokho buhlungu bufika kubo kube kushaywa mina kunabantu abangithandayo laba bazalwane ngaphandle engithi mangithandaza ngibabone bephithiza bathi ngibone ukuthi inkosi banami ngithi cover me my Lord under what cover me my Lord cover me my Lord cover me my Lord under your shadow.
hey yazi bazana nizolo ngithe mangibona le ndoda ngadabuka kwavuka ezinye izibhalo izwe nami uma uJesu esemfuleni ubona wesifazane kuyukuthi phela iBhayibheli yasikhohlisa yasiroba ngifuna usitshela iqiniso kahle kahle wayishela wesifazane wayezokha amanzi uthi kulo sisi ngiyakubona ujabule ungibona imagine ungibone sisi bese ngitshela ukuthi ngiyeza ngizokuvakashela kini yini engafika emqondweni wakho oqala mangithi ngiyeza kini ngelanga likanje ngenzani bese nenza njani bese niyalungisa ni clean ne ngiyenzeka uJesu uthi kulo sisi ngiyeza kwakho musuku likanje lo sisi uthi ha into omkhulu kangaka uyaclean namanje sitsheliwe masizalwa kwathiwa uYesu uJesu uma sisesontweni siyacleana siyalungiselela inkinga sazi ukuthi mayifika ufika in which way ngande isibongo noma inkandla noma inkande thobelani isibongo noma yini lento isibongo noma yini shembe sondela la uyiNazareth oza Khehlelezi sizokusiza Nkosi yami nkande sasene abantu bakuphi lapho abakamlangeni lalela ke bhuti wami imali apha uma owesifazane ehleli aclean akwenze konke athe mayisacleana kuvele kungena uhlanya lungene selibridging manje athi hayi yima kone ngimlindile lento phela sisi impana nani usuyiphathe kahle impilo yakho yonke uthi ngilinde umuntu ozongishada kuvele ufike ubhuto nje uhloniphekile kanti yini bese nicabangani hayibo yini abafanele hayibo sengiqedile yima wena ubhemu hayibo nama ulova phela ibamba bambile kwezakhe uyiphathe kahle sisi uthi usuyiphethe kahle kuvela kamke and you've been playing. I so wish to get to guy omega on a 6-pack oyiskora okunde kahle okay nje ofit kamnandi sokubona bakubona ofit kamnandi oyiskora lechima phela nawe uvela ufika umuntu kanje sisi ungenze njani vele ube 10 off elokwathi uNkulunkulu angithanda yini kanti uyena impela lo mkhwenya ngoba laba igora laba abathatha amabhuku babeke la ingqondo njani ayi amachama boys they charm you now you fall for them umposte hey ngoba sekwangena lento okuthiwa yini lokho kuthiwa TikTok Lutik yini TikTok ubabona bezibethe afana njalo umbana njalo kanti insizwa kwakufanele inuka ikhwapha ya insizwa nje ngabona nje leyo ayiveze ubuso lo into wakalela
indoda le. Uyabona sisi? Yeah. Uma bebuza abangani bakho bethuka umntwana uthi namo. Uyayazaphuta. Yeah, noma kuvela inkinga ekhaya. Uveza ubuso uthi hey. Abona indoda. Manje angibaleki bazalwane. Lethi iBhayibheli mayihlelo wesifazane elindini. Qhamuhlanya. Uthi suka kunomuntu engemlindini. Uyalixosha liyahamba. Uyalinda uJesu akafika. Aya give up abuyele emfuleni ngelinanga. Amnge futhi le ndoda. Avela casuke sisathi aye wena wangenza isilima wena. Awusengilinde kangaka uthi uJesu ngafika nje. Uyakhumbula ngena sengilate ngigijima. Ngoba kunezinto ezithi uNkulunkulu mayisekubusisa. Ilalela uNkulunkulu mayikubusisa. Ukunika okuhle kodwa mayikunika kuhambise nokumbi. Akanqeni uNkulunkulu ukukulinga ngomngani wakho. Your best friend. Aqala kwenzela izinto ezingasile umngani wakho. Umone ekunegleta, ekukhaphela, ekudayisa. Umthuku uNkulunkulu. Kanti lesikhathi emva kwalokho kunesikhaqa sento kade ifika. Imfaqaza yemali. Nalana le ndoda ngithema ngiyibuka ngathi kune message edluliswa uNkulunkulu. Lalela ke siyathestana naye ngithi ungena esigodlweni uyangena uyaguqa uthi hayi mkhulu bengizohlola kodwa bengizobika udaba lwami ngizohlola ngathi lalela ngisho kuthiwa uNkulunkulu wena Jesu ke buya kusasa sontweni uzibona ukuthi ngempela uJesu buya kusasa sontweni wathi yena okay nansi imali ke nginayo ke imali ngicela ukukhokha ke wathi ngino 100 angazi noma 250 ngicela ukukhokha ukuthi ngikubonile ngoba kuyakhokha ngathi ibambe imali yakho buya kusasa sontweni hayibo ngiyabona nangu futhi ukuthi uJesu namhlanje sivakashele uJesu sontweni awuyena uJesu pho uyena awazi nawe ngibona nene ezinehesikela ngathi uJesu uJesu ngempela mangabantu abakhulumayo ngitshelile izolo bayeke abantu abakhulumayo lo bhuti angeke simprofete but we will pray for him sokuthandazela bhuti yazi uJesu mayifika elinye ilanga uthola impumputhi ingaboni uthi ufuna ngikwenzeleni uthi ngenze kanjani uphimisa amathe waphimisela kuphi bembe sihlabathini mayiqeda la wenza udaba uyamthatha uyamgcoba wasuka lapho wageza wabona namhlanje mina ngizothi kuwe ngifuna uNkulunkulu angibulele ubuyele kule life okade uyiphila ekalova before ugule uke waba ulova wena uke wabhamba ngeke ngiprofete kodwa ngizothi uke waba ulova nawe bake bezwa ngawe ingane zezwa ngawe nawe uke wathi mawulala ntambama wabhaza abanye bathi ivese ngizokunika lona namhlanje lithi ngisemusha bengidla into engiyifunayo ngihamba la engithanda khona kodwa bafika isikhathi la sengimdala kwafika isikhathi la sengigula bengidliswa lokho engakufuni ngiyiswa la engathandi khona ikhathi efana nalezi lithi iBhayibheli ngelinye ilanga mayishumayelo umfundisi kufika isikhathi intombazane enhle hey Nkosi yami inhle baba isandla mntanami enhle intombazane kufika isikhathi niyambona ugwele kanjani isibutubutu muhle kufika isikhathi la bese bobokile egula uzwakala ngezwe elincane uthi mama umama uyathuka uthi umntanami uyaphunga umphefumulo uthi mama umama uyasabela uthi umntanami uyakuzwa imagine lo muntu
engasakhulumi kodwa lelo la uzwakala eksene ethi mama umama uthi yakithi muthi mntana muthi athi mama mangilele ebusuku kunento engiyizwile kuthiwa thatha uswazi ungishaya thatha ini unjani uthi mama uyadideka uthi mama uyakhala usisi uyakhala uthi mama ukuze ngisinde namhlanje noma ukuze umphefumulo wami uphume thatha uswazi ungishaya ngoba phela kunenkinga abazalana ugovernment waphasisa umthetho wathi ningabashayi nasesikoleni kodwa yena mase bebadala bashaya ngani ngama-rubber bullet khuluma niqiniso mase bebadala beqale beteleka ulanda ama-rubber bullet balimali uthi lo sisi ngishaye mama ngoba ngisemusha bekuney'moto kade yifika kufika idlule zikamfundisi wami umkhulu ebeyingane benganayo imoto ebezingilayisha bengilayisha ngama-Maserati ngilayisha ngama-Ferrari bengenzela ama-appointment e-private jet bengithi uma ngifike endaweni kuzwakala ukuthi sengifikile madoda nimizwa lithi iBhayibheli kunendlela ebukeka inhle kanti isiphetho sawo siyini ngikhuluma namantombazana namhlanje kunentombazana ngelinye ilanga ngithe mangi-interview omnye usisi ereyidweni abalaleli ishow yami ningizwile ngi-interview omnye usisi wathi kunamantombazana agqoke oGucci bagqoke o-LV bagqoke iwashi ka-500,000 kodwa uthi uma umlandela ukuthi usebenzaphi akasebenzi ngizothi kuwena namhlanje kunendlela ebukeka inhle kanti isiphetho sawo sikufa kunesifo esingenile seyimpethu ayino ngiyaniboda athi manginganifundisanga ubani oyonifundisa leso sono siyobuzwa kimi uNkulunkulu uyanginika umoya ongcwele athi baprofethe kodwa bafundise ngisiza ukuprofetha ngingafundisi uthi babonhlalisuthu konke ngibona you were born 1992 noma usuphutwa hayi mina ho General Fred Match June. amen Where? Message yetla through lezi nyawo othi uma uyibuka iphashini edelelekile but isikhuluma message something kunento engiyitshela ngalezi nyawo ngibona ubulawa abantu kodwa labantu basizile wahamba nabo wabondla beswele kodwa ekugcineni bakujikela I see a construction company, PTY Ltd. amen mkhulu
ingoma pheshu uya bathwala yabahola abasebenzi bakho kumanje usenkingeni awazi yini obele uyiphendule ngoba kunemali obekuvela uyithole ya delay and bakuhlela Kunjalo. At the same time ngabona umuzwa wakho uphela uyazi ke mangikhuluma leyo language ngibona umuzwa wakho uphela ngijulile manje ngijuli senko sothandweni lakho sukukhona wapitha tukhona baba ngibona umuzwa wakho kuphela 1992 bathi ngabona kuwa ama-switch 1992 ngabona ama-switch ewa ephela ama-feelings wakho mawunomuntu wesifazane uthi uyayijabulisa ngendlela estress-eke ngakhona imizwa yakho ayisasebenzi you are under a lot of stress right now. Hey, you are doing wonders. Uke wenza kahle wena. Yazi noma ngokwathola ichibi noma uthole nawo wawushisa kodwa imali ke wayiphatha. Kodwa manje izinto zakho zijikile zonke. Awusazi ukuthi yini ofanele uyithinte. Yazi uzame ukwenza imisebenzi. Ngizele ugogo ngizele uzibani. Lutho abaphenduli na. Kunaloko kuphetha kakhulu kunaqala. Kunjalo. Manje usuzofuna umsebenzi wokuyosebenza emlungwini. Stakiza. uNkulunkulu uthi mangikhulume nawe. Mangikhuluma nawe. Ngifuna umNazaretha oyijuba. Yawazi lo mNazaretha. umNazaretha usunjani umbala mawijuba? Yes la. Powder blue. umNazaretha nje uyawazi. Ngicela wona lo mNazaretha. Ngezandla zami edelelekile. Ngicela ukubusisa. Ngikunike every Tuesday and Saturday ulala ugqokile. For 3 weeks. Kungenzeka nginoma yini ezokwenzeka kuwe. Uzobuyela position yakho. Awukho umuntu ozothola. Ngisa lo mNazaretha. Usoma hamba. Ithi ngomani Ngicela ukubuza ukuthi le nkinga esekhanda izophela. uzophinda kuye kusasa baba. Ithi anginalo uvalo lokushiwa nguwe. Anginalo uvalo lokushiwa
manje mawuphuma la ngicela update status sakho uthi anginalo uvalo lokushiywa nguwe mngani wami kumbula mngani wami ngithema mzalo bongekho lalela boyfriend, lalela husband. Lalela, it's a boyfriend or husband or umngane. Umfikani namazinyo amangaki. Kubereka ndoda. Uwe angeke ngize ngiphile ngentando yakho mina nginalo uvalo lokusiwa nguwe mani hlonipha umzali wakho ngoba wakuthwala usasesiswini lamazinyo engakaphumi uyena benawo gula waba nawo waze wakhula umuntu ongamele umhlonipha umngane wakho the husband nentombi mabahloniphi labo bantu kunabantu abenza izinto ezimbi befuna ukujabulisa abanye abantu uzumalenze lophutha wena uzala ufumbethe kunento ozalwe uyiphethe you can do it kuthi kube nesibindi ebese uphikisa amagama uthi anginalo ini ukushiwa yini bonke abantu batshalile ngithi next week on Saturday ngiyafisa abantu bake bafunda ukuhambela amanye amazwe siyahamba siya Swaziland endaweni abathi Fairview ngibonge kakhulu uma nguthembeka eMaritzburg lo mama unamandla kakhulu afike ngamgcoba ngambusisa lo mama umuntu wesifazane afiwa abangenza njengalo mama yabo njengamanje masingathi bonke labefundisi bonke abahambe siyovula kwenye indawo sicela umama wethu ozomala akekho ngama angama 2 weeks athi kade hayi ngeke ngisonte mina nabantu abawu3 vele ngoba mangekho ni bawu3 lo mama ukwazi ukuma eMaritzburg wama manje makuthi kuneyinkonzo uphuma ngamateksi awu4 emiye nje thandazi wathi ngoba ngagcotshwa ugcobo lami ngizolusebenzisa namhlanje bekhona esiguqweni bengenza imanga ekhona bekhona nebhola neKaizer Chiefs mayiyodlala ngizokhuluma ngeKaizer Chiefs ngoba ngiyayisupport mayiyodlala idinga ini supporters it may kanisha igol bese beyathi yes nami I need ama supporters mangahamba ezami zibe la eduze kwami mase ngiqala ngenze ngidume ngazo bathi umkhulu wethu simaze nje nina akho support akho lutho khona into nje eningayenzi noma kuthiwa yini lokhu ngakubalekela nihlala nithi nisibusiswa sikho sisithola kumkhulu ukweleta ubaba uNkulunkulu imali yokweshumi bangaka abantu abasontayo abakhipha okweshumi njalo ngenyanga okweshumi imali ongafanele ukhunjuzwe each and every month noma kuthiwa ukho kumele uyifake uthi okweshumi
ngoba imali efana neka taxman yakasazi uyidlu idle yakasazi bakuphe emuva nikweleta ubaba uNkulunkulu kweshumi anikwenzi konke lokho kodwa uthi ukuthi mina ngiyasebenza kodwa imali angiyiboni ukuthi yapi kufanele ngokukweleta okweshumi njengamanje siyahamba siyeZion siyothandaza khona sizohamba nabo khona abagodukayo lokho akunankinga kodwa bengifisa abanemoto hey ungaze ukhipha imali uthi mina ngizonikela kuKhehlelezi nabo khipha imali unikele ngokuthi ufaka upetrol emotweni yakho then uthi indlela yami iyeswazini mina emotweni yami ngedwa asambe mngani wami thatha abanye abawu 3 foot asambeni bethi mabethi asinamali anginandaba nemali yini uNkulunkulu mayengipha le moto akangiphelanga ukuthi ngihambe ngedwa ngizonikela ngokuthi sambeni manje nama passport asambeni niphume nihambeni nginibone ningene eSwazini konje ezoba inkulu kakhulu yogila imanga lapha ezinzima kakhulu wena ohlala uthi angikholelwa kulokho Khehlelezi lo indaba ehlala egila imanga etendeni la cha ngiyayigenda noma ikumbi futhi anginankinga nokuthi ungiphoswe asabe seSwazini uyongibona futhi la uyofika ubone kontayi lo muntu ayengeke miyekeni siye eSwazini la siyakhona mina uma ungibona kuthiwa prophecy othi mina I'm proud of umfundisi he will never disappoint me no matter what ngiyazi yophuma number 1 ngiyeSwazini la ngiyakhona Saturday ekuseni siyaphuma la ekuseni siyaphuma ngiyacela abazalwane laba abakafayo ukunibona isithelo already babhalisile bakhokhile abanye kuyahanjwa bathi confirmed siyahamba la uyakhona eGoli hey bazalwane singabohlula eGoli khona into engizonitshela yona iGoli liza ka iGoli lifuna ukungitshontsha hawu ngithengile umuzi angeke ngithenga umuzi eSandile iGoli lifuna ukungitshontsha lithi iGoli cabanga ngithenga umuzi eGoli istudio futhi sesikhona eGoli manje ngiyini engihlalele eThekwini ngiyashaya eThekwini zonke inkunzi zihlabe yodwa ukuthi zigwazelana ngazi kodwa le yiwane inkunzi eyodwa lokhu ithulile nje iyathandaza idle ngomthandazo futhi baba bathethelele amazwi ayisikhombisa baba bathethelele ngoba bapaza bakwenzayo amazwi engashoyo nje ngiloko ngisho kanjalo ngiloko nginethemba lokuthi uNkosi ukhona ufuna ukunginika khona okukhulu there is a position enkulu afuna ukunginika uNkulunkulu ngiyavivinywa futhi mangivivinya ngithi Nkosi ngiyenze ngithule angathi angikho ngithule futhi ngibekezele futhi ngitshela abantu bami ukuthi ngiyabathanda ngiyanthanda niyazwa njengamanje siyahamba siyenkonzweni yaseZion abanye bazalane siyobonana ngaleli yesonto Sunday sobe singekho ave ngibathanda abazalane labantu abathi noma kunganamuntu kodwa bafike bathi mina ngizoguqa ngoba ithempeli lami ileli mina ngiyoguqa ngiregister hey uNkulunkulu ufika la kunganamuntu khona afike hey sebethi baqedile bethi impela bekho bathi baseSwazini abekho uNkulunkulu afika uwedwa wena uthi mawuphuma uthi uNkulunkulu bengekho bengedwa kanti ilesikhathi afika ngaso maka ngalesikhathi kuthiwa umkhulu akekho uthi yila ngiyakhona nizwile bazalwane njengamanje bazalwane khona nothi isithunywa sami ngisizwa la etendeni khona nothi isithunywa sami ngisizwa kuphi eZion hayi siyokhala isibhaqa kabi ikarvasi yokhala kabi lapha eZion kabi kodwa into engijabulisa eZion inkarvasi mayikhala sisemoyeni awulimali kodwa mayikhala labafana beplana uphuma nemvimba kuyasho ukuthi obe beplana but mabesemoyeni awulimali njengamanje bazalwane siyeZion eneZion asifundi lento ukuthi maningena hayi bashayela nawo mawuzazi ukuthi uyiSion ukhulele eZion isithunywa sami siyavuseleleka sishona khona manje angithi and masifika lapha sihlali ngaphansi singena esontweni kuzwa ke uNkulunkulu anibusise bazalwane
ngiyabonga ukuthi nilalele ishow niqhubeke niyilalele futhi. God bless you. Amen.